Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu akakulondele. Pastor Winnie. Inamba-ke sesokubimember. Siyacela ukuthi-ke abantu abafisa ukukhuluma nathi akuba abantu abangama-member, kuba abantu abanikelayo kwi-channel kuphela. Umuntu loyo osuke enikela noma ewumlandeli we-channel uzobe esesenza inamba kusongo 975 ntambama akangi-WhatsApp, yabona? From Monday to Friday kuphela. Sibonisa ubuthelezi, uphupho ugibele phezulu endlu akabingelela akacele. Ngiyawunyanya umoya womuntu ongafuna ukucela ngoba kube ngathi uyagweledwa noma unelungelo lokuthi ephendule. Akusebenzi kanjalo empilweni. Angeke ufike ubuze indlela ukuthi ubheke igoli, uthola umuntu ubheke igoli ubheka ufike ubingelela sawubona njalo. Ngicela i-direction ebheke igoli, yabona? That's how we do things as abantu abamnyama. So ngokujwayelekile uma ke uphuphe indlu kuba uphawu olungaba oluhle uma uphezu kwayo, yabona? Ngoba lokho kungenzeka usuke uzothola amandla nodumo noma uzophinda uphakame noma uzokhushulwa nje esikhundleni okanye umuntu osuke ezophumelela, yabona? Number 2, kwesinye isikhathi uma uphupha indlu kuba uphawu oluhle uma uphezu kwayo, lokho ngasho kungenzeka uzothola izelule uzothola inkululeko futhi uzophuma enkathazweni noma enkingeni ekhaqile. Izaga 21 verse 9 kungcono ukuhlala egumbini lophahla kunokuhlala nowesifazane oxabanayo. Kanti Izaga 25 verse 24 kungcono ukuhlala egumbini lophahla kunokuhlala nowesifazane oxabanayo. Number 3, kuyenzeka ukuthi uma uphupha indlu kube uphawu oluhle uma uphekwayo, oluhle lapho ukhoniswa ukuthi uzosinda okanye uzophepha uphinde uvikeleke kokubi. Okungabe sekreni noma isengozini kade ingase iwehlela, yabo? NgokukaMateyu 24 verse 17 ophezu kwendlu angehli ukuyothatha okusendlini yakhe. Kanti ngokukaLuka 17 verse 31 ngalokho ngalolo suku uyakuba phezu kwendlu impahla yakhe, ngalelo suku uyakuba phezu kwendlu impahla yakhe isendlini kangehli ukuyithatha. Kanti number 4, kwabanye uma uphupha indlu kuba uphawu oluhle uma uphezu kwayo, olusho ukuthi kungenzeka uqoka insindiso nokuba-ke sebukhoneni bukaNkulunkulu uma kuwukuthi usanda kuphenduka futhi wamukela ivangeli. Ngoba omunye lingafika agibele ayibone phezu kwendlu kanti umuntu osanda kusindiswa, umuntu osanda kuphenduka, umuntu osanda kuhamba ngemisozi kaNkulunkulu manje. Izenzo 10 verse 9 ngangomuso besahamba labo besondela emzini, uPetru wenyukela phezulu kwendlu uyokhuleka ngehora lesithupha. So uma usebukhoneni bukaNkulunkulu ufuna ubuso bukaNkulunkulu uzigcine usebukhoneni bukaNkulunkulu. Number 3, ngokwesintu uma kwenzeka uphuphe indlu kuwuphawu oluhle uma uphekwayo, kungenzeka imimoya yakho iyathuthuka njengamanje uma ngukuthi umuntu kamoya, umuntu olungisa imimoya emembethe. Ngoba omunye lingafika lephupho leli libone ephezulu kwendlu kanti umuntu olungisa imimoya, umuntu le mimoya eloku ithuthuka la kuye iphakama manje khomba sesigabeni sokuphakama le mimoya. Siyabonga kakhulu besibheka la ukuphupha phezu kwendlu. Nkosithela umusa.